Sawubona sithando sami. Ntombi. Sesiside isikhathi kulindile uqhamukapi vele? Hayibo sizwe. Yehlisa umoya. Bengisaba nje amabhodo endlini ngiyaxolisa. Okay. Sesihambile isithipha sakho lesi. Ya, sihambile ngingedwa nje manje sithando sami. Oh. Kushuthi nawe manje. Yeah, but ish. Sizazi ngento kumele ngitshele yona kodwa ngiyasaba because angazi ukuthi uzoyithatha kanjani. Hayi no, ungakhuluma. Kwenze njani? Ngicabanga ukuthi ngikhulelwe. Hayi, Ntombi, ingane kabaleka. Hayibo sizwe, ucabanga ukuthi kade ulala nami sonke lesikhathi bekwenzakalani? Phela ungakhohle ukuthi sibabili la kuwena. Ubheka ube kuphi? Bengimbona nini? Ungazongenza isilima wena. Hayi, ngicabanga ukuthi wenze iphutha lapho ngiyaxolisa. Kodwa ngicabanga ukuthi ukuze izinto zingonakali mhlambe kufanele siqhamuke neso engcono, yabona. Ngoba manje angifuni nami ukuthi ngilahlekelwe ingoduso yami. Mhlambe mina bengicabanga ukuthi ake sithi lengane le yalesi sithipha sakho lesi. Kungani vele umbiza ngesithipha? Ngokukunika nje kancane wena uzibona usise kakhulu. Mhlambe nalapho ushelela ulimi ngiyaxolisa. Kodwa lento le ayikwazi ukuthi ivele ngoba nami kade ngayimisela ukuthi ngihlwane nengoduso yami. Well, vele nami bengaliboni ikusasa nawe. Futhi ke sengizoshada ngekudala so ngizokwenza njengokusho. Angizimisele vele ukulahlekelwa kukhona ngokungekho. Kodwa wazi lento Ntombi. Lento ungayithi vu. Ngoba meke yasabalalizwe lonke kuzobonakala izinto eziningi. Lento le kufanele sesiyofa nayo siyongena naye egodini mina nawe. Hawu, Shamase. Ngiyaphila kodwa. Hawu, ngaze ngajabula ukubona. Nami ngijabule mina. Niyaphila kodwa baba? Sibonga kufana, siyancela. Bengakulindela ngibela ukuthi uzobuya kanje. Hayi phela into engithi ngisheshe ngibuye wena mama. Abelungu banginikeliwe. Bathi umsebenzi awukho omningi kakhulu. Phela nami bese ngikhumbule wona njengesithanda sami. Angazi noma ngonile na. Hayi wonanga Shamase, nami bese ngikukhumbule impela. Manje ngixoxeleke wazwakala nje ungekho kahle. Ngabe konke kuhamba kahle awumnandanga. Kade uhamba uye eGoli wangishiya ngikhulelwe so sesizoba abazali nje. Ngempela sithandwa sami. Kunjalo. Sho ukuthi mina sengizoba ubaba. Awu ngiyabonga. Ngiyabonga kakhulu sithandwa sami. Isipho esikhulu kabi lesi usuvele wangipha sona. Into engikuthembisa yona mama. Mina ngizokushada. Sohlala nawe. Mina nawe ufuna sibe nomndeni omkhulu futhi omuhle kabi. Hayi, kuyangijabulisa impela ukuzwa lokho futhi kuyangikhulula ngoba phela mina bengisaba ukuthi mangitshela indaba ezikanje mhlawumbe uzongishiya. Hawu, waze wangithuka bo. Bengizobalekelana. Angibalekeli phela mina idingo zami njengendoda ngushamase mina. Ngiyayimela into yami. Uyazi ngiyakuthanda ngithi uwena kuphela umuntu ongijabulisayo futhi uyiphakade lami. Into ezongisiza ngayo wena ukuthi udle kahle kuze lolu usana lufike kulomhlaba lumqemane. Makukhona okudingayo wena fonela ushamase omkhulu uzokwenza kwenze. Shamase, ayisushilo ngizokwenza njengokusho. Sukaneni madoda. Emhlabeni lapha thwele kanzima nje. Sehla senyu asifuna ukuba nemali. Emhlabeni lapha thwele kanzima nje. Sehla senyu asifuna ukuba nemali. Emhlabeni lapha thwele kanzima nje. Sehla senyu asifuna ukuba nemali. Hawu, Ntombazane. Sis. Ayisathi
wenzani? Ngikhona. Awuvuka ngani yapha lokho amanzi ngoba uyazi ukuthi asheshe ukuphela lana ngoku. Hayibo, ungangitshela ukuthi waqedile. Awuhambe kokhuthuluza laphana. Angizwanga. Kuba kufukuzisa ngini. Uma. Isiyobonana ke ntombi. Bye. Zobona sis. Izobonana sis. Ndoni yamanzi. Ngiyajabula ukuba nawe. Igama lami mina nguSakhile wala kaBhengu eMpophomeni. Kuhle ukwazi Sakhile. Ngiyajabula nami. Konke ngizothi ubani igama. Uthembelihle igama. Uthembelihle. Yebo. Uma bani sibongo Themba lami. Kowangwani sibongo. Awu, uyazala ungwane. Umuzwa kidla lapha ngawubona uyawa. Uma uyafa amadolo. Baba kasaboni ngisho emehlweni ikhehla lami Nkosi yami. Ngiyayizwa yonke into echazayo, kodwa into enabafana phakathi, ushem, ngiyabonga. And isikhathi sesidliwe yinja, cela ukuhamba. Themba lami, ungangishiyi ngikhala. Awungibheke. Awavala amehlo akho, awavule. Awusaqala ukungibona. Sobataya. Awungiyekele ngihambe. Hey, sala. Themba lami. Ushange faka some kind of ubusheba kudala hotel queen today so jolo mahlathini ububhizi ngegama suta ngijule ngekathuni ubhake kabi yekusekhona indawo ukudlula basho wena lo leave behind uhlala ududula. Hayi botombi. Uzuqhamuka usucula nje isikhathi leso buya ngasemfuleni. Ma emfuleni bekugcwele. Bekugcwele emfuleni abantu bebaningi ngayona ndlela. Kwafuneka ngilindeke ngikho isikhathi sami. Bengeke ngithi ngifike kamba bese ngiyakha. Angithempeleni yalinda. Ngasemfuleni ngifike ngalinda. Hayi botombi. Uyazi sikhuluma kanjani nami Ntombi? Iyona ndlela le ukukhuluma nabantu abadala. Ngiyaxolisa. Iyona ndlela ukukhuluma nami ngimdala le. Ngiyaxolisa. Hayi botombi. Ma, ngithe ngiyaxolisa. Hayi bo wengane. Hayi bo. Sora ngaze kushaya sekudelela ngengane. Wenkosikazi. Awuze la. Yebo baba. Awuhlale phansi. Sengikhona baba, ngabe khona inkinga baba. Ikhona impela inkinga. Wenkosikazi, uyabona kodwa lengane seyiyahlupha lekhaya. Sengimila. Hawu baba. Ngabe khona ukusolayo baba. Yebo kukhona impela. Wena njengomzali kumele ngabe uhlala phansi nalengane. Uyayiluleka. Ngoba seyifike le stage la ihlupha khona ingane. Wena njengomama luleka lengane. Seyikhulile lengane. Sokungafika abantu noma yinini bezocela isihlobo esihle lekhaya. Uma kwenzeka lengane igana kusasa. Igana nalamanyala ekwenza lekhaya. Uzothina emphakathini? Ave uzophenduka inhlekisa? Hayi. Ngiyezwa baba. Ngizomluleka umntwana baba. Lalela ke nako kunye. Lengane kuzofanele singeniso osikweni lalekhaya koShamasi. Hayi baba. Usiko baba. Yebo ngiqinisile ngcono ubungizwa kahle. Lengane nje ngikhulile. Ikhule kangaka sibikanga kwabadala. Kuzofanele silenze usiko. Singenise ngendlela efanele. Hayi baba hayi. Engathi uthatha ngephezulu baba. Usiko baba. Yebo. Hayi. Lengane nje ku stage nje baba. Wena uyibona lento eyenza lengane noma yindlela kuwena lento eyenza ibhasikobhe la kwena. Lento engiqhamuka nayo ubona ukuthi ngayikhambi kule nkulumo engisho. Ukuthi isinqanda lengane uthi ngahluphi kakhulu. Siyazama la. Hayi. Kulungile baba ngiyezwa. Sizolenza usiko baba. Hawu nakoka. Ngiyangithokozisa lokho. Yebo baba hayi. Ngisakwenzela itenga le kitchen baba. Ulenze itiya kodwa ungene la kwena. Hayi. Kulungile mina izoba njalo. Awusuka tata. Mara. Ashutu. Us. Asafanelani. Ayithobeka. Yini ongicolo ngaka mkhulu? Asafanelani thobeka. Udala ngisho nanginama wena. Oh my dear mine. I love you. Ay. Tshela uma. Ashutu mama. Tshela uma. Hayi wena uzolala la kumina la. Mtshela uma wakho kushotuza. Wakushotuza. Washutuza. Hawu.
Baba Ngcolosi. Lu 40 baba lemnyango. Kodwa uphungeti. Ngcolosi. Usakhile. Baba. Yini ubhemile? Usangene la ekhanda. Uzongitshela ngamalanga ku40. Kodwa wena impilo yakho unandaba nayo. Wena uyazibona usukhula kanjani? Faka ngabona usuthatha umfazi manje. Ubaba useyagadla ke manje. Baba mina ngile nawe. Kodwa ngibuka isikhathi eside baba lekhahleli umama engekho. Enyanga ezinti. Amasonto amade. Ngcolosi uthula uhlele emzini lakho uphuza iti. Kahle kahle wena nje into ongitshela yona ukuthi wena ukhumbula unyoko. Lalela ke mfana. Makuthi ukhumbula unyoko, uyamazi ukuthi unyoko kaNongoma. Hamba ke mfana kaNongoma. Uye kunyoko, yazi? Ngcolosi, yo bebamba. Yo. Uyazi okwenzekayo la ngaphandle uphuma endabeni zami. Phuma kumina. Kodwa baba sala ngaphandle mangiphuma. Lalela ke mfana ngikutshela ukuthi kwenzakalani ngonyoko ngoba ngiyakubona ukuthi ufuna ukwazi ukuthi unyoko kwenzakalani. Unyoko wangitshela emehlweni la ngqo. Wangitshela wathi yena khathele yimina ngumdodovu wekhehla yikho into esengiyenza. Yabo? Mangize ngimbambeke ngenkani ngamiyeka kwahamba ke. Mawuthi wena umkhumbulile shona kaNongoma mfana ngithi uyamazi kaNongoma shona khona ke. Ukungikhathaza kakhulu nje. Bayakubabaza la ngakithi ePophomeni. Siwa baba. Abathambile. Ushaya isikhwebu ushaya ihlanga ushaya kwasani Ngcolosi. Yabona abakutshelile mfana bathi mina mfana ngikhali ngomese. Bakutshela kahle mfana. Hayi mawuyisizwa ufuna ube njalo nje. Beqebeqe. Shaya kwani okushayekayo. Angifani nawe mina wena ushimane futhi wena wazi lutho. Twaziyo nje inkomo lezi. Phela ke hayi ke mangabe zikushiphela ke. Bese kuqondile yabo. Ngcolosi ugadla ngamatshe baba. Ngicela ubaba ukudetha indawo ngiyobheka inkomo nje la ngaphandle. Hamba. Ubheka inkomo zikushifhe. Sami ucilo uselendukwini futhi namhlanje sesindawonye. Manje ukungichazela indlela eyala enhlizweni yakho ngiyithola kodwa nasi izikhalo zami. Cha, empeleni sengicabangile Sakhile. Ucabange wafika Themba lami. Ngizokunika ithuba kodwa nje uma ungithembisa ukuthi asoze wadlala ngami ngiyelilodwa lami. Siyami ngiyakuthembisa omepho amakhehla ami angisoze ngidla ngasiphalaphala. Usiyami kunomona ngawe. Ngiyakuzwa ke manje kodwa ungilandisela Themba lami. Mina uthi ngikuthembe kanjani ngoba ngikubuka hayi shem ngibone sisola kahle lensisi azathi lidlala ngawo wonke lamantombazana sendaweni. Aha kanti lutho uyabona lapha ekhaya kunomhlambi wenkomo zaNgcolosi sithatha uhafu sivusekini kokhanyile sicala isihlobo esihle cacele kithi ubumakoti sijabule wonke umuntu. Hawu Nkosi yami bengikuthanda phela Thando sami. Ngiyavuma ke ucula sho lahlangana namhlanje ngiyakuthanda kakhulu lokho lapha. Mina Thando sami. Habe umhlala nothembelile yini le ngibona ngamehlami iyona into asukuzela emfuleni le iyona into asukuzela emfuleni awubalilanga ukuthi izalahla kunina manje wathi ngibheke nalamanzi akho buka ngcolile lamanzi phindela lokho amanye uzongifitha ekhaya. Hawu nkosikazi, wabuka ungekho nje mhle neze kwenzakalani ku? Hey baba. Kona angikho muhle ngempela baba. Eyazi ngathi uyangibona baba. Ngiphuma la kuMangcobo. Bengiyolanda imali yami baba. Ayi uyakhala uMangcobo baba. Uxakanisekile nawe uyakhala. Ayi ngibuye ngingaphethe lutho nje baba. Kodwa nkosikazi ngihlangene noMangcobo. Awusho ke? Iphi pho ingane lo hamba uthi uyibheka la? Oh baba. Usho indodakazi baba. Yeni phela? Hayi. Engangena noma yinini baba. Ngimshiya la esangweni nomngane wakhe nje. Engangena noma yinini kusuka manje baba. Hayi khulileka baba right. Akanankinga baba. Ungakhathazeki ngaye baba. Angithi uyayibona lento eyenza le ngane lekhaya. Hayi baba, ungakhathazeki baba.
Iyahlupha. Hayi. Khuleka baba ungakhathazeki baba hayi. Khuleka. Manje nje ngangena baba. Ngicela usize baba mayefika umtshela ukuthi uzongifica ngale ekitchen. Hayi kulungile nkosana zokwenza njengosho. Awuthi ngithi ukuphuza la kancane khona uzosala soqoqa la. Yebo baba hayi. Akunankinga baba. Mangiyaxolisa. Ngiyaxolisa kakhulu. Beyiphutha angekuphindeke. Ngixolele ngiyacela. Ngiyacela mama. Wethembelile. Ibizwa ngani lento yenzayo? Ngiphinde. Ibizwa ngani Thembelile lento yenzayo? Ngiphinde. Uyazibona inkinga oyifaka kuyona? Uyazibona? Ubaba wakhe ngathini mengezwe ngalezi indaba? Baba uzongibulala ma ungamtshela uzongibulala. Angithi uzothi mina ngikufundisa yonke lemkhoba yakho. Ngiyaqolisa. Engathini mangathiwa akezwe nje ukuthi ubwenzani wena? Angithi uzothi uthunywe yimini? Uyayibona iphutha lakho? Ngiyalibona iphuthe lami ngiphinde. Ngiyaqolisa ngixolele. Sukuma ke sisi uze ngimasizokhuluma. Sukuma ke sisi. Uyabona ke sisi. Le stage sokuqala ungena kusona. Ngibile nami intombazane sisi. Ngibile intombazane ngidlulile nami lokho odlula kona. Ngiyafisa ke mntanami. Xoxela uma wakho umxoxele zonke indaba. Yebo mangizokwenza njalo. Kwangathi usemathandweni nje kodwa. Impela ma kunjalo. Hayibo. Uzongitshela kahle. Owakabani umfana? Ubani igama lakhe? Oma igama lakhe uSakhile Thema lami lelo. Owakhona la endaweni laphesheya uBhengu umepho iqhubo lwakhe. Hayibo. Angizwe. Haye, angifunje indaba lo mfana. Ungalinge nje ungitshela indaba lo mfana. Hawu kanjani manje makhozi? uSakhile uyena. Khona indaba fanele ngilazi kananta. Akukho umntana okufanele ukwazi. Angifuni ukuphinde ngizwe indaba lo mfana la endlini. Ma uSakhile ngiyamthanda. Ngiyamthanda and uyena kuphela enginayo. Uyena ongijabulisayo. Akekho omunye. Hayibo, wentombi. Uyazizwa usuthini? Uyazizwa usuthini mntanami? Ngithi hayi indaba lo yamfana. Mina into engifuna kuwena ukuthi ufunde ube nekusasa eliqhakazile. Hayi indaba yabafana. Makukhona yini kufanele ngikwazi lo daba? Thembelile, awuphume futhi uhamba ugezithe. Mepho, ngoloso omkhulu baba. Oh, ndodana. Hawu, kanti la kufica ekhaya. Kina ndaba ezimnandi. Injabulo la kumina iyachichima baba, iyachichima. Yazi, Hayi zanazo mfana. ngivuke ngingane la ngaphesha isinqaso. Uba igama layo. Thembelihle Mkhwanazi baba. Hayi into benjani la. Ibambe mfana wami, ibambe. Uyabona lento enokhuluma ngayo. Uthembelihle. Ngiyazi kahle. Seyibaqedile abafana. Hayibo, ngeshwa Ngikhuluma nje kunabafana abaphansi manje enhlabathini ngenxa zentombazana. Kusolakala ukuthi nalapha. Hayibo. Ngiyakela baphelile abafana. Nawe usofuna ukuthi uthwale inhlabathi ngesifuba. Umncane kangaka. Ngicela ungisize kanje nake. Phuma uphele kule ntombazana. Ungabe uphinde futhi ukhulume naye. Mina la ngane ngijabulisa nje baba. Ngokufa. Ngicela nje uphume nje kule nto ungabe uphinde nje lento ukhulume naye. Ungabe uphinde. Hey, buyela ngaphakathi ubongile ba. Ha, uzofuna ukufa umncane kangaka. Yabona akekho umuntu onginikeza uthando njenganawe. Manginawe ngiyengizwa ukuthi ngiphelele. Hayi. Usho kanje bebe. Hayi kanalele kuzake yafuma. Hayi. Usho kanje? Yabona umuntu angasuka kuthatha kancane ebone ngathi uthi. Hayi uyanyaka. Hayi avungichaza shema. Hayi avungichaza shema hayi. Nami ngifuqa mama. Uyikona konke. Yeah. Ngiyakuthanda. Hayi ngiyakuthanda manje. Ngiyakubona ukuthi hayi usungikhumbulile. Ngikhumbule. Hayi uqalile kakunjalo phela. Hayi phela singathi kancane. Hayi yasibona ukuthi njani. Yabo into engichazayo ukuthi
Qala lento ukuthi ngikhumbulile wangayikhulumi shuthi manje ngiyabona hayi lento toshuthi hayi siyafambula manje. Ngiya ngaleso sithepha ngimshiye lapha endlini. Ngathi ngiyamangcoza. Isithiva manje wena. Hayibo. Ungahle kakhulu bazosizwa abantu. Uqinisile sithando sami. Nanokuthi ke khona into engangiphethe kahle yabo. Bengithi ngifuna ukutshela lento. Ngitholile ukuthi indodana ingixoxelile ukuthi iyathandana nendodakazi yabona. Lento ingiphathe kabuhlungu kanjani. Cha, babe. Yeah. Ayingeke babe. Ingakho ngempela nami ngila. Ngisemathandweni ingane. Uzofuna sheshe sini. Imake nawe isikutshela indodakazi nami. Impela nje ngibamba uqotsheni. Yo. Sithando sami. Lento kuzomela ukuthi silwe ngayo yonke indlela yabo ngoba angifuni ukuthi ulahlele umuzi wakho. Yinhle into yethu kodwa mangabe seyizohamba ngalendlela. Seyinkiya ngoba kuthiwa seyikhula nawumphakathi yabo lonto le. Mina ngizolwa nendodana wena ulwe nendodakazi kuze nje bayiyeke lento yabo yabo. Yeah. Hayi. Kanti imnandi into yethu sishaya ngalendlela esishaya ngayo. Hayi ngempela yini. Yeah. Hayibuka kubamba. Ngolosi. Ngithi bayakusukela phela mina. Hayibo. Baba wena. Ngempela uyanyonyoba Ngolosi. Ngikuphela kangaka kedla lami. Sakhile. Ngakubamba nami. Sakhile. Baba. Ngithe phuma endabeni zami. Ngithe phuma mfana endabeni zami. Lungile baba. Kungile baba. Yabona mfana ngoba vele usungibambile ukuthi ngiyanyonyoba mina ngumnyonyobi. Yabona ke mfana sengihamba ngqoke ke manje ke ngihamba ngqoke ngaqonda mfana ke manje ngiqonda ngqoke. Wahle Ngcolosi. Wena msanga ikwakho la. Wenzani? Ngcolosi. Ngixolisa baba. Ulaleleni la. Ye wena. Labo safa ngabathenga imali enzima kabi uthi uvela ngabathenga ngocash onzima kabi. Uyasangana wena. Ngixolisa baba. Yasakunuka yonke le ndlu nxa yakho. Ayishiyele Ngcolosi. Ishelini. Umgodwa yimini. Ungazongisangana leyazo. Yey. Yey. Ngixolisa mama. Ngixolisa baba. Hayi ngane manje. Thaba ke manje. Thaba. Yabona. Ngiyacusha umayile. Sikumena-ke manje. Wenkosikazi, Yebo baba. uyazi kunento engithi mangicabanga ingakunikeza ukuthula. Hawu baba. Engabe yini leyo baba? Udalwa yini nkosikazi uma ngikhuluma indaba okwenzela lengane usiko lala ekhaya ube manqikanqika nalokho? Hawu baba. Angikaze ngibe manqikanqika baba. Ukuthi bengibona nje ingane ihlupheka baba. Nkosikazi, la senza iphutha elikhulu. Lengane yakhula yaze yandana. Singayibikanga kwabadala. Ngephutha lethu ke kumele selilungise. Asiyenzele lengane usiko, singenise ngendlela efanele koshamazi. Hayi baba, hayi. Ngiyezwa baba. Ukuthi nje ngiye ngibone ithatha imali eningi lezi zinto zesiko baba. Nkosikazi, uchaza ukuthi siyaphikisana ngalokho engikushoyo noma soyakhola. Awusawakhonza amadlozi. Ngoba phela kulinga ikhuluma indaba losiko, ngathi ayingena ngala kuwena iphume ngani. Hayi baba, lutho baba. Asiphikisani baba. Hayi, solenza usiko baba. Ngiyabonga kakhulu nkosikazi. Yebo baba. Ngiyabonga kakhulu. Kungcono ngoba siyavumelana nawe. Baba. Sorry we mama, ubosa lana. Uyaphila sithando sami? Ngiyaphila nami. Ngicela ungenzele into encane yezwa. Ngicela ukuthi ungele lapha ngaphakathi ufike ungicelela ubhuti Sakhile. Ngiyeza manje.
Usakhe. Somncane. Khontoza mhlawumbe siyacala phandle. Intokazi. Imhlophe. Hayi inkanyamba. Uthi ayihambe kubo angikho ayihambe. Gijima ingazi ke neke sango inkinga. Sis. Ngisasiyabhusa sakhe ecela uhambe. Angizange mama. Uthi ecela uhambe. Ha. Yo. Usakhila kangifuni ngimuhle kanje. Hawu uyadlala ngimyeke. Wesakhile khehla. Ngifuna ukukutshela ukuthi angihambi la. Angihambi ngaphandle kwakho ngimileke la. Uzobuza ngifica ngila ngindawo. Ngeke ushiye isibabule esinje uhambe uye kulezo ngane zakhe engazazi ukuthi sinjani. Ngimileke la esangweni ngikulindile. Ekudlale wena mina. Ngimuhle kanje. Yazi ngiyakela ukudlala la. Woza woza. Uzi uyakhulana ubekwa yini? Woza kumina. Ufunani ekhaya? Ngizehamba. Woza la. Ngizehamba. Awungitshele kahle. Ngizehamba. Yindaba ngithumela ingane ngithi ayikubize lapha ngaphakathi ungafuni ukuza kumina. Yindaba khona ohleli naye ngaphakathi. Ukhona baba lekhaya. Indaba pho ungafuni ukuza Zuzile kumina. hamba Zuzile. Yindaba kanjani ungafuni. Ntwe? Waliwa kanjani Zuzile? Uyazi yini into engizoyenza? Evinkinga umuntu esifazane Zuzile. Yazi Uyazi inkinga. into uzongena. Hawe. Hey. Mina la. Uhleli noba kanti la ngaphakathi. Hey nini? Hey. Ngiyanikhuza nje. Kwenze njani? Ile ngane. Sukwale kubuzwa ngumsindo la. Niba ngani? Angisamfuni lona. Uhleli la. Hey, hamba nini mfana? Hamba nini? Ngizobamba bana sohlangana kutshela. Baba. Hayibo sorry but wangidlule ngathi awungiboni kwaphela ngize kuwena la. Uze kumina Zuzile? Ngize ngizobheka wena. Hlukene izolo nje ufunani kumina? Sakhile uphuma phi ngala? Bengiyofuna amanzi la. Ngiyaphuzwa amanzi la. Awekho amanzi kini? Amanzi akhona ekhaya ngifuna amanzi amtoti ala atholakala la. Sakhile ikephi inkinga yakho? Ukhuluma njalo Zuzile. Ngajwa ne-toilet. Usukhuluma nami kanjalo Sakhile? Phuma kumina wena. Khona sengibangisa. Hayibo papai khuluma njalo. Sakhile. Hey. Sakhile ngisakhuluma nawe. Sakhile. Ngeke lo mfana. Sawubona bo. Ngeke wena. Sami. Ungeneme neze. Wami uphansi. Inhliziyo icule emafutheni yonke sithando sami. Kwenze njani Mepho? Yazi ngiyakubona nje kule nsuku ukuthi awena. Kanti uma ungeneme, niyami inhliziyo ishona phansi. Khuluma nami. Ubaba. Wenzani? Akafuna ukuyizwa indaba yami nawe. Hawu, Ushapha singonyawo. Ngikuthembisa umhlambi wenkomo akafuni. kanjani? Yazi umana endlini ungimele, akanginiki space. Ungimele uthi asehlukana indaba yami nawe. Akayifuni inhlobo nala ihambe khona. Mina sami ngingafa babe ngihlukanisa nawe. Ngoba ngisho eSouth eWest nale koMelika akekho umuntu omhle nje kanawe. Ngisithandela wena. Hawu ngichazayo. Ngiyakuthanda Ncolosi wami. Futhi mina nawe ngesehlukana. Siyama uthi Ncolosi. Langichaza Themba lami. Sithando sami ubuye kumoya wakho uphansi ngani noma ungikhumbuli kodwa nje ngithule kahle. Hey baby. Ngikukhumbulile ukuthi nje into engikhathazile ushamasi. Usalokho ayibelesele lento ukuthi senzele ngani usiko. Oh. Namanje usafuna leyo nto? Yazi angazi ngizomvimba kanjani. Hey, sithando sami. Hayibo. Ubaba. Hayibo uyena. Hayibo Ncolosi. Hayibo. Kanti unyonyoba nje uyakumathembeni.
Mfana ngitheni kuwena? Bakuthe awunyonyobi ngiyakubamba uyanyonyoba. Thembelihle, akuyona nje lento oyicabanga mntanami. Ngicabanga ngani? Akuyona Thembelihle, akuyona. Ngicabanga ngani ma? Sengitshela ukuthi ngicabanga ngani? Akuyona lento oyicabanga mntanami. Jolela ubaba. Yabona-ke lento niyicabangayo. Iyona. Nina nezandla. Wethembelihle wenzani ebusuku? Shaya baba. Shaya. Shaya baby. Lezi khohlakani lezi.